Ngabe uMdumazi utshotshwe ingoma kaNjoko yini? Ngube ngalele lapho ngamukele bukule emakhaya kweSimanzonzo lapho kulethela khona indaba zaMaskand ehamba phambili nefike ngesikhathi. Mbukule emakhaya ke isikhathi masikanje ave ngidose indaba zokuthi sekukuningi ukukhuluma emva kokuthi uMdumazi ekhipha ialbum yakhe ngo2021 ihloko sayo sethi uzizwa unjani. Kule ngoma ke sekusolala ukuthi yena uMdumazi ophinda agadlane na uNjoko ngathi utshotshwe ingoma yakhe uNjoko. uNjoko ubhalile ngempela ezinkundleni zokuxhumana ukuthi niyabona ukuthi lo mfana ngempela senguthisha wakhe uqobo ngempela usethatha ngisho ingoma yami ethi sengiqomile. Abantu abaningi ngempela bathi mabeyilalela le ngoma kwazakala izimbi ngathi ziyafana nale ngoma kaNjoko eyatrenda kakhulu ethi sengiqomile. Mbukele emakhaya ke sekunguwe ijaji nazi ingoma zimbili ngephakeza abambili akuthatha isayidi ke sizwe ngawo ukuthi ngempela wena lezi ngoma ngabe ngempela yazizana ukuthi ziyafana njengoba besho abanye abalandeli kanye noNjoko. KweSimanzonzo indaba ayipheli futhi asoze zaphela ake sihlangane futhi ngokuzayo till next time. Siyabonga. Dadewethu ungangicela ingami ngimsabana, engicela ungamtshela umama ngimsabaka.